wayethandwa all over, wakilimanga, wawina ama-awards inqwaba. So namhlanje uwile umuntu omkhulu, ngithi dudu emndenini, izihlobo, abangani, nabo bonke abantu abathe bathinteka ngokudlula kwakhe emhlabeni. Ngokusho kaKhuzani lapha uthi ukubona njengento lapha ke eyisibusiso, kumbe ukuthatha njengento eyisibusiso ukuthi amenywe ke umama lapha ke esimhlonipha kangaka umama Deborah Fraser ukuthi ke azocula naye ingoma studio. Bayibethi ngesilungu it's like an honor ukuthi ubizwe ingqalabutho umuntu ohlonishwa kangaka ethi ngicela uzofaka iphimbo lakho kwi-album yami. Lokho nje kusho lukhulu futhi kwasho ukuthi kugcizelela ukuthi nginetalente engiliphathiswe uNkulunkulu elibonwa ngisho nangabantu asebegile izimanga endimeni yomculo. Ngokusho kwendlamlenze uthi kukhona into eyenzeka e-studio ngesikhathi beshutha, nathi mayibheka eseyibheka njengamanje siyabona ukuthi ngenzeka ukuthi kwase kuyizimpawu zokuthi ke umama usezoshiya emhlabeni. Ngiyabona mangabe kushuthwa lapha sicula lapha e-studio bekushuthwa mangibuza ukuthi hayibo kwashuthwa la ngezwe kuthiwa hayi no le album yakhe izophuma ne-documentary yempilo yakhe. So ke uma ngabe usengithola ukuthi indaba umama usedlulile kubuya umqondo ukuthi umama ubesazini ukuthi le album le kuhlanganisa konke inhlelo zakhe bese kungokugcina kodwa ngase ngithi uNkulunkulu uba nemfihlo nomuntu uyazi yena ukuthi uhleleni kodwa ngithi asithuduzeke umama usibusisile ngomculo nami ngaphinda wangibusisa ngokuthi angibize ngize ngizongena engomeni. Ingoma ikhona ise-studio kungaphansi kwey'nhlelo zekhampani emphethe ukuthi ahlele ukuthi bazoyireleasa nini album kamama. Ngiyacela futhi noma isiphumile abantu bonke bemsupporte ngoba umama obenetalente ngendlela eyisimanga. Ethi dudu ubona bonke abantu alwehlanga olingehlanga. Akwehlanga olungehliyo isho njalo indlamlenze emsakazweni uKhozi FM. Kodwa futhi naye umama uDeborah kukhona khombise khona